Unina bakasigawula imthemkhulu ngoba emncane usakuzwela nina bekashela kamenza uphuza umlaza ngameva nina banqambi lenkomo ilahlekile zewufuna umdleko usushangane nalo uhlelo lomnandi kakhulu uhlelo kaMaskandi khona la kwezinto ohlonze TV uthola kamnandi lapha ku YouTube channel wakho ukuthi uhambe uyosubscribe lapha uhlelo ke kaMaskandi lona hlelo ngizokuthulela lona igama lami ngosiyabonga ngamafuleka njalo makabe kulesithathu u6 kuya ku7 usuyikhona ibhuleni ziyahla ngoholoko Maskandi show ya shingoma kanje nothi nomuntu yangamuthi mina ngizana namanzi nkwedini ungangibona ngidume kanje nothi nomuntu yangamuthi mina ngizana namanzi nkwedini awusidukotini kwedini sidukotini kwedini awusidukotini kwedini wololo sidukotini kwedini sidukotini kwedini awusidukotini kwedini wololo ungangibona ngithandwa kanje muntini nomuthi anginamuthi mina ngizana namanzi kwedini ungangibona ngidume kanje nothini nomuthi anginamuthi mina ngizana namanzi kwedini awusidukotini kwedini sidukotini sidukotini kwedini wololo sidukotini kwedini sidukotini kwedini wololo asikola mayembe sifaka mapolo sidukotini silahleni izimbazo sifaka mapolo polo silahleni izingodo sifaka amapolo sidukotini asikola mayembe sifaka amapolo ngihamba nepolo ngiyathela ngephuma ngiphathi kaphula iskimsa senzima kakhulu ngihamba nepolo ngiyathela ngephuma ngiphathi kaphula iskimsa senzima kakhulu siswempo Nigeria nzima kakhulu inswempo ifoni yami nzima kakhulu ngisha ngihamba nepolo ngiyathela ngephuma ngiphathi kaphula ngiswempo iskimsa senzima kakhulu siswempo sidukotini silahleni izimbazo sifaka amapolo sidukotini asikola mayembe sifaka amapolo siulento yamanzi sigqugquzela inhlanzeko emphakathini sidukotini kwedini sidukotini kwedini wololo sidukotini kwedini sizodlala la ayibabhemu hey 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 sizodlala la ayibabhemu hey
indodakazi entandane ithile ngoma ingeyayo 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 bashaya eqhawe kazi ngoba vele bazobaleka bashaya eqhawe kazi ngoba vele bazobaleka ithi bashaya eqhawe kazi ngoba vele bazobaleka bashaya eqhawe kazi ngoba vele bazobaleka awungoba vele bazobaleka awungoba vele bazobaleka bazobaleka bashaya eqhawe kazi ngoba vele bazobaleka kodwa ngindodakazi zasekhaya intombi ephika ngekhanda ivuma ngonyawo mayisithandile mshaya ngome mdubane namaphethelo bazama makheluzi ungisho nasemjibi sengisho goli banyama ngayipheli kuphela mazinye endoda kodwa aze ngibone neyodwa indoda enesini iqhakaza abathe balivimba olinda ufreka nisel offer empilo labalinda ngaphambili laqedela baqoqoda amakhaya ingane encane mangaze abaningi bathe isahlala yavele yakhasa bathi isakhasa yavele yasukuma bathi sasukuma yavele yahamba semthanga bashaya eqhakaza ngoba vele bazobaleka ngasho ngathi phalaza mawuthanda ungazinyathele emsileni nyonga wena ngawubona ukuthi kuzolimala ungazinyathele emsileni nyonga wena ngawubona ukuthi kuzolimala ukuzinyathele emsileni kanjani nyonga yekela ubaba wakho ngosofa ukuzinyathele emsileni kanjani nyonga yekela ubaba wakho ngosofa uzinyathele emsileni kanjani nyonga yekela ubaba wakho ngosofa uzinyathele emsileni yekela ubaba wakho ngosofa uzolela manga ayishaya jikela ilana khona uzofa yana khona ngaloyithi
uthini kanjani yekela uqina wakho ngosofa uzinyathele emsileni nyoka yekela upapa wakho ngosofa asho kanjalo ibube selikhule lapho ngodoma lathi ngoba indaba zikho emhlabalengana nodenlayoni usito mnandi uthokola kusimatomazana udla mfana wafa ukudika umnqobi umuntu ongazi nganqobe izizwe zizenzela nganyala ngashaya inkomo ngathi bafunga bathi ngeke sidalo kwanibela zimbili cinga ukufana ukhethe ukhetha umntana ushala umnyanya iqola le ndoda elithi ukuthi ngizabona amadoda ungabe ufika ithini ezulwini unqaba kayitshelana umedle kwawuphathelana wothula yona mangazi kube uhlangana nembila yethuthi uqhamuka kweqawekazi lekwaqaqazela amadoda ngizobedle kancane usikhethe nostala bathi labo ingoma besivele sala ngithi nawe usulana nawe futhi zama ucuba amagoma ngaqhuma nje wafana ngilibhubezi mina ngeke ngenzela lutho wakamisa kangaka wena uligcine uye wabaleka nomcaco ihabaleka nomcaco uye nomcaco ma ihabaleka nomcaco ingamshaya we mama ingamshaya ikazela wabani lelo qhikisa ingabela wabani lelo qhikisa ngiyakhala mina hawu ngomshele ngiyakhala mina hawu ngomshele hawu we ngakwazi ukusho kanjena ngempela madoda usondliwa unina usondliwa onyoko kuleli likaMthaniya kuleli likaMbumbushe emnyama bathi inkulu kaBimbela mbela kaBhusha obukhali ayivumi ukujokweni asibingelele enhla nasezantsi madoda igama lami ngusiyabonga ngabafuleka bathi umilimili mbambeni umfana usonakele bathi intombi zasendwana uzuzuke kanjani umuzi wamkhulu zazi kahle ukuthi angikho ngivakashela uNiki Minaj phesha lapha siyinkumbi zabasakazi uMaskande zimfuna phansi laphezulu umfama ofulayo efuna inkumba phansi bafana lento kumina segazini ngane ngiqhamuhlaba sewole thambo nje kwahle mzenda amakhalanga sokuya khona mathatha ama toll gate ngenyawo njengokujwayelekile njalo makabe kulesithathu u6 kuya ku7 so sikunikeza uhlelo likaMaskandi zehla ngoholoko uMaskandi show isukukhona ibhuli yenu mfana le kwahlabisa madoda khona la kwezinohlonze TV siyacela utshela abangani bakho betshela abangani babo ukuthi akahambe sobheka lo hlelo asihambe sobheka lo hlelo ngempela lomnandi kangaka ulenqa ezivele sifike lapha si-subscribe si-comment lapha ku comment section bamba isingisi leso umuntu wasengonyameni alright ake ngenze kanje mbukelo wami lapha ngasekhaya ngitshela ingoma engithanga vula ngazo madoda ngivula insizwa yamadoda igcoka elisha umthandeni umfuka amanqele umfuka kuphosa kwenyati ishishiliza phansi kwelakithi madoda kwahlabisa bathi mathatha ama toll gate ngenyawo ishaka mnandi insizwa ithi sikile nto yamanzi phambi kwalokho ngakunikeza mnandi ingoma emnandi kakhulu kaQhawekazi ithi bashaye iQhawekazi njalo makabe kulesithathu 6 kuya ku7 sikulethela bukhoma eThekwini eGagasini kwelika banana kanye nomoba la eBotanic Gardens ngeke usishalo sozingisi leso umuntu wasezwelibomvu ngiyadlala nina nithoke nibe personal umuntu akasawazi nokujoke abafethu yabona bakusemnandi kusenjalo ngempela madoda ngifuna ukushona lapha na kwamaphumulo madoda sanibonana kwangoni indaba ayikhala amanzi sanibonana lapha madoda kwajikijiki engithemba ukuthi niyaphila ukhona uproducer wohlelo lapha madoda kwezinohlonze TV insizwa injomane kaMgabhu uBhebhe ngishona kwamaphumulo njengamanje ngilanda insizwa bathi umabhuluku amlingani bathi shefeza khala ntubodo izinto mzamuzena kancane kwahlabeka ngolova dlula kanjalo uphutha lenzeke bathi mhlaba ujikele baqwe ngilanda kamnandi madoda insizwa ubheka umuzi umntaka luthuli shaka kamnandi insizwa madoda ithi udumo lwakho ithokozele ngengoma emnandi kakhulu gijima DJ
khona nami ngiyafisa ukuba bazudumo lwakhe nami ungijobalise khona nami ekufanele ngithande basathela nyakoba umNazarethi wamahaba ungijobalise khona awuphumuphele kimi sathane sukuphele kimi sathane ngiyafuna ukuyothanda ngisathela nyakoba ijoni yami yenqaba ngiyafisa ukufakazana awuphumuphele kimi sathane sukuphele kimi sathane sinamfuna ukuyothanda ngiyadela amathamba ami ninendawo emhlabeni ngiyafisa ukufakazana ungalela umoya wami awuphuma kisi uyoshona ngazini ngiyadela amathamba ami ninendawo emhlabeni ungalela umoya wami awuphuma kisi uyoshona ngaphi ngiyadela amathamba ami ninendawo emhlabeni ungalela umoya wami awuphuma kisi uyoshona ngaphi ngiyadela amathamba ami ninendawo emhlabeni ungalela umoya wami awuphuma kisi uyoshona ngaphi Mathamba ami nginendawo emhlabeni shaka mnandi kanjalo madoda insizwa ubheka umuzo umfaka lithule ezinye zensizwa lezi madoda esezaguqa ezawuthatha umculo kaMaskandi izawubeka ebalazweni insizwa siyiqhenya kakhulu ngazo phansi kwamaphumulo la ngidonsa khona insizwa noma ngabe umpondo umpedu umshangana umvendo umsuthu umxhosa umzulu siyakwamukela la kwezinohlonze TV uhlelweni kaMaskandi lomnandi kakhulu la esifundazweni sakithi iKwaZulu Natal naseNingizimu Afrika yonkana nje jikelele naphesha kwezilwandle uyakwazi ukuthi usithole kwezinohlonze TV lapha ku YouTube siyamnxusa umbukeli ehambe subscribe isingisi leso lapha ku YouTube channel wethu yabona ke mbukeli amanye comment sike sawathola ngaphambilini abantu bafisa ukulibona lolu hlelo olukhula luthuthuka njalo le phambili ezinye zezinto abakhala ngazo bafisa ukusibona siye emidlalweni yoMaskandi ngokuhlukahlukana kwayo number 2 abantu bafisa ukusibona silapha yana emahostela ake senze isiqiniseko sokuthi noma siqinisekise ukuthi ithuba mangabe livela niyosibona ko17 nisibone lapha na eMlazi koMasho nisibone koKlara Water Hostela nisibone lapha na koKK nisibone lapha nakobele sifazane ethokoza sikuthulela uhlelo likaMaskandi sibheka zonke ezinye zezinto esuke zenzeka emahostela sikhuluma nezinsizwa sikhuluma nezinduna zabaculi njalo sibheka nemidlalo esukuyikhona sihambe sifike sikhulume nabaculi ziningi izinto esazokwenzeka ezinhle ikakhulukazi kulolu hlelo lolu futhi ngithanda ngoba inina njengababukeli enithathile lezi zinto nathi siyafisa umntaka Mafuleka ukuyibona zenzeka kulolu hlelo ngoba siyayiqhenya siyayiqatsha ngezinto ezenzeka kuleli ngabadi ikakhulukazi izinto ezithinta isintu. Alright, uyabona ke ukuthi kusemnandi kusenjalo ngiphinde ngikhumbuze ukuthi uma ngabe ufisa ukubheka noma ukuxhumana nathi ungakwazi ukuthi usixhume lapha einkundleni zokuxhumana njengoba nibona lapha noku-screen senu kuvelile ukuthi izinto ihamba kanjani uxhumana kanjani nathi zikhona inamba ukhona uFacebook njalo nezinye izinto ongakwazi ukuthi usixhume kamnandi kuzona igama lami kusiyabonga ngwaMafuleka umqungu sombhobho i-ex kaNicki Minaj ayisafani Mafuleka ingane kaNicki Minaj nawe angazi naphesheya noma lento yejazi nakhona iyasebenza kulungile yabona njengamanje ngathi ngimninga wamaphumulo akangivele ngisuke lamadoda eBotanic Gardens la ngikhona ngishona phansi la kwamaphumulo ngilanda insizwa amadoda bathi uAlu umfoka Mgube la ibiza khona ngama SAP zishaka mnandi insizwa zibongolela lapha na ushini nomuntu ekhala ziyabavuma ngenxa amagalelabo nokubona ukuthi ezinye zezinsizwa lezi ngempela ezukhuphulile umculo kaMaskandi mangabe sikhuluma ngoshini nomuntu ekhala ukhumbula ingoma yabo eyadla umhlanganiso nengoma ngempela eyathatha abantu abaningi eyayithi ngafa ngafela ubaba ngafela ubala awuthokozela la ingoma emnandi kakhulu yensizwa lapha namadoda uAlu umfoka Mgube ithi ake nithi shwila endlini ayinivume shwila le ngoma ivunywa eyintombini mangabe igcwele awuyithokozela
bekufanele sibonge umsebenzi alamadoda bekufanele sibonge ushwini umbeka bekufanele sibonge umsebenzi alamadoda amadoda uthatha umaskandi awubeka le phezulu amadoda uthatha umaskandi awubeka le phezulu namhlanje siyahlonishwa njengakashweni nomtekhala namhlanje siyahlonishwa njengakashweni nomtekhala umaskandi usohlukanisa onyaka nje njengakashweni nomtekhala umaskandi usohlukanisa onyaka nje njengakashweni nomtekhala bekufanele sibonge we umsebenzi alamadoda Fume nithi shwila endlini nithi shwila endlini fume nithi shwila endlini nithi shwila endlini fume nithi shwila endlini nithi shwila Saphazula ngembula ika-Adu mvuka mkhulu imina wethu umsebentonga kushona ukuthi obengephethe hlabukukela kubhaqwanje ngethayilemon kusenzansi kamakubulula nguyabona phezulu eshamwe batuthukaduthingonyanda ukumathatha isigodi sithathwa phansi kwabovini kwakho uphatha isigodi langaqaphuka nomngane amakele ngayifundi intaba yini wethu ingudla ngudlana ekudla iminyaka emculweni kamaskandi ngifike kalasamsinga amaculweni kwagijima ingane kwagijima intombi kwagijima ibungu kwagijima insizwa kwagijima umakoti kwagijima umkhwenyana kwagijima umama kwagijima ubaba kwatondelozela umkhulu kwatondelozela ugogo bonke bathi sifuna ukulibona igeza lakamguba kade kwasa silibona emaphepheni silibona ko-TV namhlanje sifuna ukulibona ngamehlo enyama kwesathi umvezela umfoka mphizela ngiyakuthanda ubuzwa bakho mfoka mguba ngoba kudoliwe uyabonakala ukuthi insizwe yakhala ngithanda nomoya wakho mfowethu ngoba uyabathanda abantu futhi uyabahlonipha uthi ungawuthwele ekhaya ngase ngithi mina danke mfoka khabazela njengoba simnika mfoka khanyeza ngiyakunika manje ingoma mfana omdala ungesabi unikwa yimini induna yenkosi thatha mfoka misi Uyekehlala enyoni ngokoloko bovu Uyekehlala enyoni ngokoloko bovu Uyekehlala enyoni ngokoloko bovu Siyayibonga imisebenzi yenu nokubambisana kwenu Siyayibonga imisebenzi yenu nokubambisana kwenu Siyayibonga imisebenzi yenu nokubambisana kwenu Makhulu amadoda wo makhulu amadoda mabili makhulu amadoda wo makhulu amadoda mabili Nifume nithi shwela endlini nithi shwela endlini nifume nithi shwela endlini wo shwela endlini nifume nithi shwela endlini wo shwela endlini nifume nithi shwela endlini wo shwela endlini nifume nithi shwela Sachokamnandi ngizala ngashawoma sika-24 senwethisa nentombi ezingenamona ufokamisa afundisa ngafundile ugalada fethi ngaphela zikakhe intombi ngasingazohlala nganomzini ukwanda kwaliyo bakoti bangafunimela ngekoti imali yalo mnako bokanti umusi bemkhulu akusuye umntati kuphela nabakoti bayala ukuthi umusi bemkhulu ngokufuna ukuba ngayedwana ufuna ukuba usigoda ngomile phela yeka futhi wona zithi ziyashayela ziyabuya takhi nomatolisi ikhethe lizala ubaba le uxova mxovayo we-ali mfokamkhulu okanti uzembi izwile tu ibise zonke insizwa wathi ayihlule kwagcila zomthakathi izothatha ihamba indlane Nifume nithi shwela endlini
Hey shwila endlini, hey khona ukuthi shwila, intomdeka. Shaka mnandi kanjalo madoda insizwa, umfo kaMgube phansi komaphumulo, ithi ake nivumeni ithi shwila lapha endlini. Yabona uma ngabe sesivalelise khona la kwezinohlonze TV ngivalelisa kamnandi njengonsizwa uMilimili Mbambeno mfana sonakele bathi intombi zasendwana uzungeze kanjani umuzwa omkhulu zazi kahle ukuthi ngikho. Ngivakashela uNiki ku Facebook wami ngikhona siyabonga Masiya Mafuleka, siyabonga Masiya Mafuleka. Uma ngabe sibuya ngeviki elizayo ake ngikutshene isiqiniseko sokuthi ngizobuya nensizwa madoda uBusani wakabuthelezi nibazi kakhulu lapha eqenjini abahlukumezi. Bye.